Siyaka eMlazi la siyobona khona ugogo. Ugogo kuthiwa usiza umphakathi, walekelela kakhulu ngekhathi zama-floods. Wakhusela abantu ehholo lomphakathi ebenzela itiye, ebaphekela. Phinde futhi waphekela ney'ngane zabo zalabantu laba ababedilizelwe izindlu i-nature. Igama lami ndinguJosephina. Bathi nguJosephina Tobe ebhasini kanti nguJosephina Busuku. Konakala uba kulahleke i-ID ama-ID ayimade. Base bayibuyisa la abayana, babuyisa le bayibiza ngesasibongo sasekhaya nanika kagani. SakwaTobo. Ndingumatobo mina, kodwa ngumisi Busuku. La ekhaya andinayo indawo. Eqinisweni mandilala nje ndilala ebusuku noba kunetha. Ndiyathutha ndiyolala e-dining room, baleka ikamera lami ngendlela enditha ngayo. Indlu igugile. Ngingase ndisizakale mase kuthiwe iyalungiswa. Yakhiwa ngokusha. Naxa futhi ndiphuma umphefumulo wami. Ndingaphuma kahle umphefumulo wami. Ndishiya ikhaya elilikhaya. Angizoqamba nje amanga. Ugogo ngiqale ukumazi nokumjwayela ngalesa sikhathi sama-floods. Ngizwe kuthiwa kunabantwana abako-7 akade behambise benze ukudla laphayana. So go-7 behambisela abantu bebaphekela abantu babemukelwe imizi. Ngase ngiba nako nami ukuthanda ukuthi labantu sengathi bangasizwa. Kwawukuthi ugogo ila ekwakufikelwa khona ngoba uyena owayenokhiye wase-hall neyila kwagcinwe khona impahla zabantu. Abantu mangabe kukhona usizo olufikayo abavulele lapha whatever elethwa abantu ivulelo lapha ehholo ugogo ukhiye wawuhlala kuyena. So that is how I got to meet ugogo. Mumfica lapha wayenza ugogo. Mufika wena lapha umbona. Ugogo ugcina impahla zabantu ehholo. Wayefika ugcina impahla zabantu. Ugcina impahla zabantu ehholo, uyabavulela, uyabavalela, uyabona ukuthi labantu impahla zabo zisafe. 1 2 ngathi kwakhona ngishabalala khona. Babengekho abalala khona. Babekhona abalala khona. Kufanele agade ukuthi zonke izinto zihamba kahle. Ngisho ekhaya kwakho ugogo ngathi kwakhona abantu ababelala khona. Ebalalisa. Kodwa kugogo ngiyezwa ukuthi kunamagalelo akho emphakathini. Awuyena umuntu othi ngoba njengamanje usenkingeni udinga usizo nawe ulikhipha usizo. Usizo ndisalukhipha nangoku ngoba ndithi olami luba ndoze ndigule kwenye ixesha ke ndilala embedeni. Kodwa ukushanela igceke, ukushanela iyadi lemphakathi nomgwaqo omphakathi nehholo lomphakathi ndiyabaklinela. Ihholo lomphakathi liklinwa wena kodwa? Liklinwa ndimo olicentela futhi malenile nabantwana bangafakazi. Umuntu cleaner ukhona mhlambe imali oyitholayo ukuthi uclean ihholo njengomuntu onakekelayo noma? Hayi, andiholi lutho ngoba nomasipala uqobo lakhe ngiyawubophela udodi kodwa awuze ufike nalutho, ufika namaplastic kuphela. Umasipala nje ufika nje bonke bahamba abantu bakhona. Sikhuluma noZamani Mthethwa, kepha ke igama elijwayelekile uPro wakaMthethwa. Pro Mthethwa. Yeah. Thathi nje ngibuze ugogo mazi kanjani? Njoba sikwa eMlazi kwa Ward 80. Simazi njengomakhelwane wethu. Ovelele emphakathini ngendlela yokuthi uyasiza kakhulu ezinkingeni ezikhona emphakathini. Kakhulukazi kwisigameko esenzeka kungesona sodwa esenzeka mhla kuyikhukhula zika 2021 mingaphosisi kwaku-April lapho khona ayeme ngeinyawo ngamanzonzwane enza isiqiniseko sokuthi bonke abantu abawumakhelwane ababehanjelwe imizi yabo babelala kwakhe nehholo lomphakathi eliseduzane wayebalalisa khona avuka ahamba yoliklina abaphekele akline nakhona around kuleya ndawo. Kuningi nje akwenzayo aqoqe ngisho udoti ayikho into angayenzela umphakathi sonke lesikhathi siwumphakathi siseduzane
siwomakhelwane. Esimweni sempilo yagogo nje mhlawumbe ngicathi usumaze kangcono kunami. Impilo uyibona njani lapho gogo? Gogo, she was 80 then. No 80 years ugogo. Kodwa ugogo selfless. Akathatha okwakhe ukuxakeka akubeke phambi kokuxakeka kwabanye abantu. Ubabonile abantu abaxakekile ngaphezulu kwakhe ababedinga usizo ngaleso sikhathi. Wakuthatha ugogo waqoqa usizo ukuxakeka kwabo wakwenza okwakhe. Wafunela abantu usizo, wabasiza ngamandla ayengabasiza ngayo, kodwa naye ebexakekile ngale ndlela axakeke ngayo lapha. Mhlawumbe gogo umuntu uzobuza ukuthi la ekhaya kanti nibanga kule ekhaya ngoba ubuye ngathi usumdala impela. Ngaba ekhona nomuntu ey'ngane ezisebenza mhlawumbe ezingase zikulekelele ekutheni ikhaya ligcine kulungile into ey'kanjalo. Akekho umntwana osebenzayo la ekhaya. Ngihlala nomzukulwana wami lo washonelwa kuma wakhe. Unabantwana abawu2, siba u4 la endlini. Kube sekuba khona abantwana bale Eastern Cape futhi nababafundayo amawela kubo. Amawele umfana nentombazana. Bayafunda bona. Bahlala ke kumkhwenyana. Bahlala kumkhwenyana. Iy'ngane zakho gogo zisaphila zonke? Ezikhona zeziwu2 zishadile. Ziwu2 zishadile. Ematohweni? Abatohi. Akekho osebenzayo. Akekho osebenzayo kuphela nje impilo esiphila ngayo, siphila ngale mali yepension. Ukushuthi la Le ndihola uhulumeni. kuphela umuntu ofaka isinkwa? Ewe. Ngimi nje umuntu obanugalelo lokufaka isinkwa la endlini negrosa. Yile mali yepension. Sibhlungu isimo sikagogo ngenxa yokuthi uyilo muntu okubonakalayo ukuthi yonke into uyenza kusukela enhlizweni, ngenxa yokuthi noma ebonakala ukuthi akayena umuntu othatha entweni, kepha uzimisele ngayindlela zonke ukuthi aye all out ukusiza umphakathi wakhe noma kuukuthi yena akazukuthola lutho. Okubhlungu ukuthi kuleso simo esikanjalo naye futhi isimo sakhe asisihle neze ngenxa yokuthi uyentula. Okokuqala usemdala kakhulu, mengingaphosisi uneminyaka ecela ko 85. Uziphilisa ngemali yempesheni nabazukulu bakhe ngenxa yokuthi abanye abantwana bakhe sebashona na yonke leyo nto. So ke nangomuzi wakhe ahlala kuwona usesimeni esingesihle neze, okubonakalayo ukuthi noma ngabe kunetha imvula ziyazingenela na yonke leyo nto. Umndeni wakhe nje usafarisha uwa evuka nawo, kepha uthembele kule mali yegrant noma eyempesheni ukwenza isiqiniseko sokuthi uyayiphilisa yena aphinde futhi abheke nomndeni wakhe. Uma ngase kufike umSamaria oyingcwele, ubani wanithanda zantandaza nje umSamaria oyingcwele ongasafika nilungiselela ikhaya, ngingahamba kahle. Hayi ngiyalisho lelo ukuthi ngingahamba kahle. Mangase kuphele kuba leli khaya libole kanje kube likhaya elicacileyo, ngingabhubha kahle. Ngoba amasu wakho ayangithusa uma usuthi ufisa ukuhamba kodwa manje ushiya ikhala li-right. Amazwi abantu abadala Hayi. Akuniki ukuphumula. Akuniki ukuphumula ukuhlala endlini enje. Ukungithinta kakhulu gogo njengamanje. Indlu yakhe umfowethu lo hlela eceleni kwakho besinaye ngaphakathi indlela logogo. Uma ethinta phezulu ukwazi ukuthi phakamisa uphahla ngesandla sakhe esisodwa. Indlu kagogo ayibukeki, angifuni uqamanga, ayikho right. Ugogo ube isibusiso ebantwini. Ngesikhathi abantu bedinga usizo wawumama. Umama wesizwe owakwazi ukuthi asingathe abanye abantu abaxakekile, which is very rare ebantwini thina sibheka umuntu osibheka yena. Ugogo kodwa wakwazi ukuthi abheke abanye abantu. Ngiyamfisela ugogo ukuthi njengoba ekhona ephila uNkulunkulu esamgcinile la emhlabeni, naye kube khona into emjabulisayo manje eza ngakuyena
Yes. ubona naye Yeah. ayithole elukhuza naye ijabule kuthiwani ayizwe naye lento she's giving naye ene athole imfudumalo naye ayithole from abanye abantu uyayizwa leyo nto abone ene ukuthi ene uma wenza into usiza omunye umuntu usukungenzela ukuthi kuthiwe thank you lento into esuka kuwena ukuthi udalwe nayo uyakwazi ukucabanga kuzwela omunye umuntu ugogo ene she didn't put herself first ukuthi nami ngixakekele angizingeni wathatha abanye abantu abaxakekile wababona abantu abaxakeke ngaphezulu kwakhe so it's only human ukuthi nathi ngesikwazi ukwenza laba abantu ayibasiza ugogo ngalesa sikhathi namanje mina I know ukuthi nabo abanawo amandla noma bethu abathanda kangakanani ukusiza ugogo but omunye umuntu unamandla okusiza ugogo amenzela ukuthi nama circumstances akhe ashintshe but ke if ugogo indlu yakhe ahleli kuyona ileli simeni sichazayo kubhlungu And akasizwe into ayishilo ugogo ngizoyisho nje bayizwile abafethu uthe ugogo sengifuna ukuhamba yeah ngicela ningakhele uThixo ngifuna ukushiya abafethu bayazi anqamba manga uthe ngithe mina gogo uzofika 100 years wathi ngeke ngisafika sengikhathele sengifuna ukuhamba ngishiya ingane nekhaya amazwi gogo akugcina wakhuluma kumina ngize ngavala ngivela ngayivala ikamera ngathi mina gogo into eyikhulumayo ayikho right Ngo 14 September ngizobethi 86. 86. Usuhambile gogo. Usuphilile. Lapho ufika 100 phela. Angeke ngifike. Makahle umphefumulo wami. Ngiphiya ikhaya elilikhaya. Yey ndikajabula. Hayi ndikajabula. Emva kokuthathela udaba likagogo sibese simcela kugogo ukuthi awusikhombise ihholo lomphakathi leli alinakekelayo yiloko leli ihholo lomphakathi elivelayo esithombeni sakho ke endaweni yakwa eMlazi ke leli ugogo ke alinakekelayo ke aqinisekisa kulona ukuthi ke amalungu omphakathi ke ayakwazi ukuthi alisebenze futhi aligcina ke likucelile lona impela leli livela esithombeni sakho ihholo lomphakathi wakwa eMlazi ke ugogo alinakekelayo ke umphakathi ojabule kakhulu ke ngokuthi ke ugogo ke uyalinakekela. ngiyaphila mfethu ngicela ungitshela into ehlukile wena ngeke ngizwe ngabanye abantu bangitshelile ngeke ihholo leli since ngikhula lalikhona futhi lokuvotela umphakathi uneminyaka mingaki wena mina ngina 26 years uneminyaka mingaki 26 years ngikhule livele ikhona lona ihholo leli nje eligoqile le ndaweni ka lokuvotela umphakathi alikho elinye ihholo elikhona ngaphandle kwaleli alikho elikhona ilona kuphela le ake sikubingelele mfethu hayi siyabheka alright ngikhuluma nobani khuluma nomfana futhi la ngakangcobo khona la ka yeah mfethu ngiyeza ukuthi ubheka ugogo manje ya ugogo nje bengimcelela ukuthi whatever projects engaba khona kumsizeni ukuthi indlu abe nayo right yabo mina nje ngizoyinikela ngawo wonke amandla enginawo ukuthi ugogo simsize sakhe indlu ngoba vele mina ngumeselana yeah wena uyakwazi ukwakha ngiyakwazi ukwakha okusho ukuthi wena uthi ungayinikela wena ngamandla akho ungayinikela even na seplanning mhlawumbe bekukhona iplan engadwetshwa ngafike ngimdwebele ngimplanele yonke into quotation nayo yonke into ugogo as long as kuvela umuntu othi mina ngizoyiletha idini yeah bese yena nje unosizo le material hawu wafika imaterial nje hayi siyafika nje nezinsizwa zakhona la ngasekhaya siyayiqala iproject siyayiqeda nibhekeni manje nenza lento hayi asibhekile lutho nje ukusiza nje intombi endala sikhulele kuyona sikhulisa yona sibonile nayo isebenza le emphakathini yenza nje izinto for free nje ingabhekile lutho yabo uyikona nje ukuthi nathi fane sibuyise lokuhle umuntu okwazi ukwenza into enhle kangaka emphakathini ubenzani ugogo nephathini gogo uyaclean emphakathini uyalima noma belima into eningi ngiyakhumbula khathi esinika ukhukhumba yakhumbula usalima ukhukhumba gogo mhlawumbe belime kakhulu asinika izinto eclean emphakathini nje ubone nje clean ihholo lomphakathi nje ziningi nje izinto azenza ugogo emdala yabo
Manje wena mfethu kukhona nosuke wakwenzela ugogo ngoba ngiyezwa ngathi khona isandla sokwasifaka la. Ya ugogo kade simlungisela uphahla la ngoba uphahla la kade selibheda kakhulu yabo. Wangicela usiswala ekhaya ngoba yena sike sicommunicate naye yabo. Wangitshela WhatsApp usuku kanje ngicela ngibasize bafakele iroof. Yeah. Hayi. Nami khona la ngangibhizi khona ngedorho yabo. Yeah. Basho futhi nakhona ukuthi abanayo imali. Khona ukuthi drink abazokunika yona. Yabo. Hayi ngafika ngabenzela. Wanginika ngempela la khona idrink. Yayibona. Ase ngamtshela ugogo ukuthi gogo kahle into esidingeka la hayi ukuthi kulungiswe kulendlu ekhona yayibona lonto le into esidingeka ukuthi iproject iqalelwe phansi yonke yayibona lonto le ngoba ubungasubheka ama crack nayo yonke into nangendlela indlu yakhe engakhona akusadingile ukuthi nje mhlawumbe kulungiswe kuleyo nto sekudingeke nje iproject sezoqalela phansi nje ukudemolishwa yonke into. Wena into isho mina ngifuna ukukhuluma njengomeselane kudingakala yonke into from istin. Yeah, nje qale nje from kwi foundation up to i-roof. Ngoba nje mina from kwi foundation, plastering, ceiling, tiling yonke into ngingamenzela ugogo. Yabo. Nginazi even izithombe nje zemizi esengizenzile nje eziningi nje. Yeah. Le project ngasikhathi kangakanani umuntu? How many room? Only 2 weeks. Futhi singakha u2 bedroom, i-sitting room, elizobe open plan lihlanganise ilento le sitting room ne dining room bese kube ikhishi. Yeah. How many room lo mina ngislo? Number kahle kuyoba u4 room kodwa u5 room ngenxa yokuthi kuzoba khona into ethi open plan. Yini la manje open plan? Iyavethe mina ngislo. Yabo webhayi ilento le i-sitting room ne dining room. Yeah. Ingadividwa ngama blocks. Oh. Information webhayi la uyazi ukuthi la e-dining room la isithi njengalele mxhasa ezinika uhulumeni. Hayi ngeke le ihlukanise amaphondo isho. Yeah, okay. ihlukanise amaphondo. Wena iplan vele usunayo vele ukuthi Yeah, khona iplan ekhona ongayakha ngayo. Okusho wena usune-plan unayo yonke into wena nje manje une-plan wena ushoda nge-18. Yeah. Nesihlabathi no cement. Phela. Wena unayo yonke into wena una i-project usuyi-designile wayiqeda. Ngqondweni ngayi-design. Even futhi benifuna mhlambe ne-actual plan mhlambe i-for plan nayo yonke iplan yendlu ngihamba mina ngiyoyidweba. Ngoba ikhona into zokudweba lapha ekhaya. Fike ngibadwebele just nje rough sketch kodwa ebonakalayo engiyidwebile ngebhodi le la ka-EGD. Mfethu siyabonga. Mhlawumbe kukhona ofisa sizale ngapha. Mangase kwenzeke ngenxa yokuthi singabantu abansundu sinalo uzwelo siyakwazi ukusondela siphose ezivaneni. Mangase kube khona imizamo eyenzakalayo ukuthi kube khona ukuzama ukuthi ugogo akhelwe ixhokovane elingcono kunaleli simo salomuzi ahlala kuwona ngenxa yokuthi angithinte kakhulu amazwi awavezile awadlulisile ukuthi uma kuukuthi ngiyahamba emhlabeni ngingahamba nginenhliziyo ekhululekile uma ngabe ngazi ukuthi abantwana bami noma abazukulu bami ngibashiya benophahla olucacile ngaphezulu kwabo kunokuthi baqhubeke bahlale ngihamba emhlabeni bekulesimo esingagwinyisa imathe abahlala kusona okwamanje. Ngiyabonga kakhulu. Ugogo fanele asizakale ngokwakhelwa ngoba umuntu osekhulile plus kunosuku lakhe lokuzalwa abheke kulona ngenyanga ezayo efanele libungazwe njengomuntu obaluleke kakhulu emphakathini owusizo. So mangase mhlawumbe i-birthday present yakhe ube kwakhelwa sihlangane nje somphakathi wakhona ka-E emlazi namaphethe netheku siphose imnikelo noma kukhona umuntu one-hardware asinikelela athi hayi nayi material ubani umakhi akeze umakhi eze ne-quotation kukhothwe lapho kukhothwa khona bese kubuya nempahla kuqala kusetshenzwe ikona okukhulu okungenziwa nempahla ngaphakathi kugogo
ey'fenisha kulunge nje South Africa ajabule ugogo kube i-birthday present leyo mina kukona engakucela lokho.